Izakhamuzi zase-E-Khutsong sezilala obenyoni ngenxa yokwanda kwezigameko zokuthumba nokuphanga kule ndawo njengoba emasontweni adlule sabika ngokuthunjwa komunye usomabhizinisi. Lobugebengu obushaqisayo benziwa ngamaphoyisa omthetho. uThabo nokungasilo igama lakhe langempela uchaze kabanzi ngokumvelele. Manje ndithi ndiya lapha emotweni. Manje ndibheka ngasemva ngibona kuze imoto iCorolla Etios iza ngekubaleka. Manje ngekubaleka le moto ndithi imoto likwenzakala nani. Manje ndingena emotweni ndistarte imoto. Manje starte imoto sebayandivala labantu. Lo asemva amavu lomnyango ukhiphe ikhadi yamaphoyisa mara akayiphakamisi wabona uyiveza lapha esandleni uthi simaphoyisa sicele ungene lapha emotweni. Ndithi kwenzakalani aribona ngene emotweni ndibe ndayala ndibe ndabalekela epolice station. Lena imoto ebisetshenziswa ngabasolwa kanti ihanjiswe kwenye indawo njengoba kusaqhubeka uphenyo. uThabo wesabela impilo yakhe njengoba kwesinye isigameko uye wathunjwa waphinde wahlukunyezwa ngozibandlela nyakenye. Lezi yizithombe ezathathwa ngesikhathi ethunjwe ile mgulukudu. Uye wakhululwa emva kwesikhathi kodwa uthi akazi kwenzakalani ngedokodo laleli cala. Ibenda yedokotela ndi-X-ray ndiphuphuka nembambo wabona into le yakhosta ukuthi ndihlale oroma 1 month and a half ningakwazi ukuphangela. Sivakashele iSouth African Policing Union ukuthola kabanzi ngokwenzakalayo ngamalungu ayo. uMabhena uyavuma ukuthi akhona amazambane abolile embuthweni wamaphoyisa. As SAPS, we really condemn any act of criminality by any police official. Kulaba solwa abahlanu seqinisekisiwe ukuthi abane amaphoyisa omthetho kanti oyedwa isakhamuzi sakhona kule ndawo.